Ngisacela ukubingelela ngoMangothobane. Isangoma esibhula ngonyezi ngesibhula amathambo. Mphathwe khubala usandla sensimbi. Ngoba sentambe enhliziyo ebovuza amadoda. Umtelatsho lobathathu umanzi olwandle umanzi ababaye. Bakwethu ngizochaza lamabhodlela. Ngoba yiwo kakhulu abantu abawabuzayo. Uqala nganandi ibhodlela leli eligreen. Ibhodlela leli eligreen. La leli bhodlela leli bhodlela lokugeza. Uyageza ngaleli bhodlela ugeza kuphi emanzini ahambayo. Ngiyakutshela ukuthi yini ozoyithenga uhamba uyogeza. Leli bhodlela ke lihamba linekhombo yakhona. Linewasho zakhona nemithi yakhona okusebenzisayo ukuze wena ugeze kudilize ini amathunzi kuwe. Ususe ini izilwane, ususe ini ichitho. Nawe wena uhamba kakhulu lokhu kuthiwa hayi wena fanele uyolahlelwa. Sulahlelile wahlatshelwa inkukhu wageza emanzini kodwa manje izinto zakho azikhanyi. Lento efanele isuke kuwe hayisuki. Thola nayo ikhombo yaleli bhodlela leli green. Uhambe uyogeza kuphi emanzini ahambayo. Mayengekho amanzi ngakini uyogeza kuphi ehlane. Lezi zinto ke sizenzele abantu abakude umuntu ezokhona ukwenza njani asizakale naye akhona ukwenza njani ukuphila. Mase sibuya lana ke kuleli elibomvu kuleli. Leli ke libomvu ibhodlela lebhodlela lenzani livusa inhlahla kuwe. Kunabantu kunezinto ezivaliwe kubo empilweni yabo. Uzothola ukuthi umuntu ekade esebenza kahle waxoshwa emsebenzini asawuthola umsebenzi. Uzothola ukuthi umuntu kade egembula enenhlahla nje mayegembula awine manje akasawini usevaliwe. Leli bhodlela lilwa nezinto ezivaliwe kithi kodwa lezi zinto ezivaliwe inhlahla kithi kuyenzeka ukuthi uthola ukuthi inhlahla yakho wena uxoxela umuntu othize lo muntu wavuka umona wakuvala. Thola nanti ke ibhodlela. Ngisho noma kuthiwa wena edlozini uvaliwe, idlozi lakho livaliwe. Thola nanti ibhodlela. Wena uzoklina ini idlozi lakho. Uthonke amaketanga engidini konke la lifaswe khona lizokhona ukuthi liqaqeke. Thola nanti ibhodlela. Ikwazi ukuthi into zakho zenze njani zivuleke. Ngikhuluma nganawo amabhodlela amabili ke namhlanje abalekile. Lamabhodlela la ungakhona ukuthatha nga1 uthathe lokugeza ulisebenzise ubuthathe leli elibomvu ulisebenzise. Ukhona ke nelinye ke limhlophe elidonsayo. Lelo ke liyadonsa. Mangithi liyadonsa selidonsa ini inhlahla manje kuwe nezinto oyithandayo ziyalidonsa ziletha kuwe. Khona amanye ke amabili futhi engiwaphethe engifisa ukukhuluma ngawo. Ngiyazi ukuthi abantu baba nemibuzo eminingi. Abanye bangifonela bengibuza, abanye bangibuza ku WhatsApp. Sengithi ngcono ngenze ini ivideo. Lamabhodlela la awuthula yabo. Awafani kodwa ngathi ayafana. Imisebenzi yayo ayifani, nemithi edidiyelwe ngayo ayifani. Lamabhodlela masikhuluma ngalamabhodlela sisuke sikhuluma ngani leli isecurity. Le bhodlela leli ngithi mina le bhodlela leli lenzani liyakugada. Leli bhodlela leli liyakuvikela. Leli bhodlela leli mase kuthi ke manje ke mase ngikhuluma ngaleli ngelemoto. Ahlukene lamabhodlela. Leli ligada imoto ukuthi imoto ingabelethiswa ini isilwane. Nalo futhi leli uyakhona uligqiba kuphi esibayeni ukuthi inkomo zingenze njani zingabelethiswa ini izilwane. Inkomo zingenzani zingaphunzi. Nezimbuzi zingenze njani zingaphunzi. Nezinkunzi zenze njani zingayiphindi. Ngoba into eyenza ukuthi yena inkomo iphunze kwesinye isikhathi yini inkunzi isuke yenze njani iphinde inkomo. Nenkunzi ke yagana. Sengisho ukuthi iwona ka mabhodlela la isecurity leli security leli elivikela bani umuntu, elivikela bani nawe, elivikela ini nekhaya nezingane zakho.
i-security lelo livika kuphi? Ey'lwaneni, emoyeni emibi. Siyathokoza uMangothobane.